Uyabona ke lento sengiyizibe eside isikhathi ngithi angifuni ukuyikhuluma, ngifuna ukuzibandakanya nayo. Kodwa ke ngiyabona ukuthi all the time ngabe ngi-upload ivideo yami, ayaba khona lawo ma-comment azoqhamuka nje. Lawo engiwabonayo ukuthi ayangiprovoke, ayafuna ukuthi ngiyikhulume lento le. Bengicela ningiboleke indlebe ke ma-South Africans. Mashangane. Aseningizimu Afrika, Matsonga. Angazi why nibiza ngamashangana kodwa ke kulungile ngeke ngize nginiphikise. Nginenkinga bakithi. Nginenkinga. Ngicela nje ningiphe indlebe. Uyabona in those borders between Mozambique and South Africa, esidini lase KZN. Kuleli side la ngapha eKZN sinenkinga namashangana aqhamuka eMozambique. Sinenkinga namashangana aqhamuka kuphi eMozambique ajumpa in those borders. Bajumpe bangene ngokungemthetho. Bengene beshiye olukhulu usizi emndenini yangapha eKZN. Bashiya omkhulu umonakalo kule mndeni yangapha ngase KZN. Uyabona labo bantu makhulunywa nabantu abangadlali nathi, abangasincingi. Kusuke kukhulunywa ngalabo bantu labayana ke. Labaya bantu uyabona bengabe uyazazi ukuthi usesathi lase KZN. Leli lingapha eduze kwalawo ma borders. Une SUV noma une hardbody van. Kumele uhlale uzazi ukuthi wena uyinyama kulaba bantu laba base Mozambique amashangana. Labaya bantu abatshontshi hayi ukuthi basuke bezoncinza lapha eKZN basuke bezoqhwaga. Bangena nezinhlokohlela zezibhamu kule amngcele. Bezolanda imoto ngapha. Uyangizwa ngithini? Bazoyilanda imoto. Uma sebekutargetile zokuthi mhlazane bayithola imoto yakho bakuthola nawe. Njoba ngithi bashiya isihluku kule yamndeni angalapha. Bayakuthatha nawe. Bahamba nawe. Bakukidnap. Bayokulahla emahlathini. Uma sebeyojumpa amabhoda. It's either bakushiya ufile noma bakushiya uhlukunyeziwe utortured. Umbuzo ke nginawo ukuthi uma ngabe ukuthi imoto le kade beyithatha umniniyo umuntu wesifazane yena mase bemthathile ke bahamba naye bamshiya enjani yena usala enjani yena mabe kwazi ukuthatha indoda bayihlukumeze bayishiya itortured uma ngabe bayishiya iphila yena ke bamshiya enjani umuntu wesifazane. Ungizwile ukuthi ngitheni? Amashangane ase Mozambique. Labantu nje base Mozambique bayi problem le side la ngapha ngakithi kwaZulu. Manje ke inkinga yami njoba ngithi nginenkinga nani mashangane lawa la eningizimu Afrika Matsonga lawa la eningizimu Afrika. Nina all the time uma ngaba ama South Africans ekhomba ama Mozambican uma ngaba ama South Africans ekhomba amashangane ngomunwe kusukuma nina kuqhamuka nina njalo in the middle nizothatha yonke lento niyenze ibe ngani ni direct nilethe kini ngqo kube ngathi kuliwa nani nibe nazi kahle ukuthi akuliwa nani. Ngithi nisuke nazi kahle nje because igama elithi illegal foreigner alisali kulempi. Uyaqhamuka ushangane kodwa leli igama elithi foreigner alisali hleze likhona. Therefore yini wena umuntu waseningizimu Afrika uzazi kahle ukuthi nawusilwana iforeigner? Uzazi kahle wena ukuthi unganene wena awukho ngale ngaphesheya komfula. Ulwiswa yini? Yini eyenza ukuthi ubone ukuthi impi directed to you? Kungani? Why wena all the time uzoqhamuka in the middle? Uzoyenza ibe ngawe lento le. Kube ngazathi itribalism kanti cha. Kuliwa neillegality. Kuliwa neinvasion. You know it very well. You know. But njalo uqhamuka wena. Uqhamuka wena uzoyenza lento ibe ngawe.
yet you know it very well ukuthi ayikho ngawe lento. Uma kuthiwa Shangani, angithi uyazi ukuthi likhona akhona amashangana ngale ngaphesheya komfula. Wena ungapha ngaphesheya komfula. Okay, ngaphesheya komgcele ungapha wena. Awukho ngale. Wena ungapha wena. Uyazazi ukuthi wena South African wena. You are recognized. Iculture yakho is recognized in South Africa. Your language is recognized in South Africa. Kukhona yonke into iphansi sencwadini. Ungena kanjani wena masikhuluma nomuntu ongale ngaphesheya komfula? Oyiproblem kithi singama South Africans. Ungena kanjani wena? Yini kuba ngawe? Yini kuba sengazathi lento i-tribalism? Ubwazi kahle ukuthi asikhulumi nawe. Guys, ngine problem. Ukuthi senyoza impela namba nithi nathi singama South Africans. Yes, niyoma South Africans. Asikhulumi nani, you know it. Kunamaxhosa eZimbabwe, guys. Are you aware of that? Kunamaxhosa eZimbabwe. Kodwa akazuzwa amaxhosa esukuma uma sithi amaZimbabwe awaphuma ephelela ngoba iproblem. Awukazuzwe. Amaxhosa esukuma ethi siyawaxosha silwa nawo. Impi directed to them. Awukazwezwe. Nathi singamaZulu sinalo njengoba ngikhuluma ngani mashangana aseMozambique. La mashangana aseMozambique lawo we know it very well ukuthi bayenye ingxenye yethu singamaZulu. Usoshangana uyena wahamba nesizwe sakhe ovula isizwe sakhe ngale ngaphesheya komfula. Ngaphesheya komgcele. Wahamba wazofika khona futhi wavula isizwe sakhe. Kodwa eqhamuka kuphi ngasesayidini lethu. Siyakwazi lokho. But mase eqhamuka ngale sebuya ngapha esezoba iproblem ngapha. Uyiforeigner futhi mengabe illegal uyisigebengu eSouth Africa. Uma esehlukumeza wenza okuwesi. Senze njani thina? Sithule. Just because uyingxenye yethu. Sukuma thina simlosisilo thina sithi nina masenimkhomba lo yami sithi nikhomba thina because yena uyingxenye yethu. Kunamangoni eZambia, guys. Labo bantu bahamba no King uzwa ngendaba. From KwaZulu. Bayenye iPC yethu. Baze bawufika eZambia. Uma ngabe abantu baseZambia sebeyiproblem kithi, sesithi hak ayiye hambani manje seniproblem kuthina. Yini kumele kusunye kuliwe kubangwe leyo nto leyo ukuthi sekukhonjwa thina kanti cha. Ama South Africans bakhomba labantu yini kumele kulwe thina just because bayingxenye yethu. Bayiproblem kithi, that's it. Seba ngabantu abaqhamuka kwezinye indawo kwamanye amazwe kwenye territory baze ku territory yethu bazoba iproblem bahamba ngithi la. Abesuthu unabesuthu baselisuthu abangena la bezogubha lapha imayini lapha ngokungemthetho. Befike bedubula abantu benza yonke imihlola le. Hlala sibakhomba labo bantu labo. Kodwa ukazuzwe. Abesuthu laba esinabo la eSouth Africa bethi sikhuluma nabo. Why nini? In fact sonke le South Africa ukhona loyo peace otholakala kwelinye izonge wethu. Sonke including abamhlophe nama Indians. Ukhona loyo peace otholakala kwamanye amazwe esinawo la eNingizimu Afrika. Why nina nifuna ukulwa because kukhonjwe labo bangale ngaphesheya komfula abafana nani? Nibe nazi ukuthi akhulunywa nani khulunywa nabo. Yini kumele njalo all the time qhamukeni na in the middle? Nithini ngezinto abazenza eSouth Africa because njengoba ngikhuluma ngecrime abayenze KZN agcini lapho bagcwele eSouth Africa yonke. Guys, masikhuluma iqiniso, iMozambique, iZimbabwe, west of them all Nigeria. Yabona into eyenzakala eSouth Africa le ama illegal foreigners njengoba kuliwa kanje. Niqalile lento. Bayiproblem labo bantu kithi. Bafike babe inkinga kithi to such an extent ukuthi asikwazanga ukubekezela. Yazi yasuka. Kodwa mangabe sikhomba umuntu waseMozambique kusuma amashangana aseSouth Africa alwe abone ukuthi silwa nawo. Yini inkinga, guys? You know very well ukuthi nina you are recognized South Africa, sihlezi nani kahle, ayikho inkinga. Ngishama ama culture, sishare ngishama culture nani la South Africa. Ayikho inkinga. Kodwa masike sathi Shangani kulento yama illegal foreigners kuqhamuka nina nizoma phambi kwethu. Ama politicians anisebenzisa, guys. Anisebenzisa because abona loophole kini. Anisebenzisa ukuhlakaza le unity esiyidala eSouth Africa. Are you happy with that?
bafowethu bayahamba abahambe Zulu bafowethu siyabonga kakhulu besithi nje asimnike i-briefing into besiyenzeka manje besilapha sisabuya khona kwi-crime scene from ekuseni namaphoyisa nje balokho enibona eshintshana engeke ngoba sine-challenge yalo muntu lo esuspect ukuthi izolo uhambile bathi bamse esibhedlela ngoba uzigwazile so mefika ngale sibhedlela nala uqale khona la kwi-custody walokho ezama ukuzibulala ehenga khayiza so mefika ngalena-ke bathi ufike waba wesi esibhedlela eWentworth so uzenza umuntu ohlanyayo manje so ishu-ke esesiyibanga-ke manje namaphoyisa bathi kungenzeka udokotela abhale incwadi okufanele aye eFort Napa for 2 weeks ayo-check-wa ingqondo so sithi thina no akaqale court before aye eFort Napa i-court ezodecide ukuthi lo muntu kumele ukuthi aye eFort Napa noma kumele ukuthi aye njani akangakubalekeli ukuyovela enkantolo ngoba thina sinenkolelo ukuthi uphila saka akahlanyi ukwazile ukuthi enze izinto ade ezenza ephila saka ebiza ngomfundisi enza zonke so kumele ukuthi akumele konke akwenze ke kuthiwa indoda nendoda iphiliswa inqumo zayo so nayo kubalekile ukuthi ukubambelela kule inqumo zakhe abeyithathile so sithi briefing ukuthi ke amaphoyisa-ke abambisana nathi ngendlela esimanga yonke into besiyibona ukuthi okuningi kuyaphuma esandleni but-ke sesikubuyisile sekuhamba ngale ndlela esifisa ukuthi kuhambe ngayo usisi namanje usase-ICU izolo ebusuku ungene izolo ngabo-2 ungenile theatre ile khuze yakhona process yakhona ithathe something like 10 hours ngoba uzowaqeda abo-11 kodwa okwamanje sebekwazile ukuthi bamthunge ngapha basamphumzile basembe-ICU sebezoqhubeka bamthunge phezulu ngoba leya muntu ubembenga nje njengoba masuku ubenga inkomo so isihluku asenzile understand ukuthi ungenza into enjeya kumuntu uzuphinda ugwaze nengane na 14 years so ibhlungu kakhulu le nto esiyibonile enziwa ile muntu waseBurundi so ngisho ukuthi ke bafowethu ke isimo esibhekene naso ileso njengamanje sisathandazelana nako ukuthi usisi aphaphame eICU khona naye ezokwazi ukuthi akasichazele okuningi esingaku-understand siyifamily sabahlali futhi base South Africa esicabanga ukuthi uyena ozosinika impendulo eziningi eziphathekayo ngalo lonke lolu daba ukuthi liqale siyamuzwa umshana umebeka lokho akubekile but sesifisa ukwazi ngayo sesiwethu ukuthi asichazele ngalo mnomzane ukuthi ubani lo mnomzane kwenzakalani ngalo mnomzane indaba izifika la kulinyazwana kangaka bekwenze njani sikuzwile konke okushiwo umshana asikufela amathe kodwa siyafisa ukuthi nosisi wethu uma sevukile asichazele konke ngizocela ngidedele-ke umfowethu mhlawumbe nami ekhona afuna ukukubeka bese sibuyisela umfowethu ema-South Africa ake dlulise nje bafethu ukukhalisana nomndeni wakaMjosti njengoba nje sazi sonke ukuthi usisi kaMjosti ugwaziwe amanxeba angaphezulu kwa40 egwaziwa yinja yomuntu wokufika egwaziwa umgodoyi womuntu wokufika owafika la eSouth Africa ezozenza umuntu ongcono wazovula isonto wazenza umfundisi bathemba bonke abantu bajoyina esontweni lakhe wayeka uhlama ukusontisa ngoba ebona ukuthi izinto ayihambi kahle vele phela ngeke ukwazi ukusontisa uyisigebengu yahamba inja yayogada imoto yazoba ucar guide kutholakaleke ukuthi lo mgodoyi loyo uhambe wayakusisi kaMjosti bebazana ngendlela bebazana ngayo wayothi ya wena ubhuti wakho awumkhuzi ngani mabethi nabafuna abantu bokufika ubhuti wakho waphendula usisi kaMjosti wathi cha phela ubhuti wami imdala uyithathela inqumo zakhe yahamba ke lenja lo mgodoyi lo nobumfundisi Mbumbulu wayolanda uMesi ngabe uMesi noma uCelemba wabuya wamenzakalisa usisi kaMjosti thina esiyibonile nje ivideo kosami igazi emakamereni sitting room kitchen waphinda futhi wazolimaza nanengane ngithi mina ke baphathi beMarsh and Marsh koze kube yinini kulokuthiwa hayi amazulu alungile amazulu anomoya ophansi thina sibagwaza nini abantu bokufika sibagenqa nini thina abantu bokufika sibadubula nini thina abantu bokufika sibashisa nini abantu bokufika njengoba bebhizi nje bezenzela kosisi bethu
naseyinganeni engazi lutho sibadubula nini sibagenqa nini sibagwaza nini angisajahile kanje impendulo